Isihluku esingaka kodwa ngisibonile namhlanje. Akuboni nje. Ngiyinkinga mina. Ngizowenza njani nangoboy? Ngapha ngithulele wena abantu. Ntombazana enhle kangaka. Esingaka isihluku. Ukuhlupheka. Ngizongenza njani senibabili? Jehova. Ngizokwenza njani impela? Kodwa ngiyathanda ukuthi ube khona. Ngifuna ukugcina. Ngizogcina ngenze njani? Kodwa la emhlabeni ayizinto ayimani. Hayi. Kodwa uNkulunkulu khona. Uzobona, uNkulunkulu khona, uzosibona, uzosinakekela, icebo lizozakha. Ngizokhula bantwana bami. Slow man. Hayi. Bona mayicishe sabanjwa la. Wena sadi, ufuna ngenzeni mina? Wena kahle. Bona ukuyenzani la? Khala ama siren ngabe dala siphumile lapha manje. Ngingangcweli kabi ndoda. Cishe sabanjwa. Baba sitholile ngento esifuna manje yini inkinga? Maya masitholile. Asibanjwanga ayikele ukuringa kabhaya man. Wena ungazokhuluma udoti wena. Man, sitholile into esifuna yini inkinga yakho wena sani? Wena man wena uslow man. Wena sani. Uzonginyanyisa. Ngaloku ngikhoma. Uzonginyanyisa. Ngaloku ngikhoma. Manje ukusipana nawe kuyakhinya wena iyakhenya mana yini Brian. Ini? Wena wena ngabe sibanjiwe ngenxa yakho. Manje mina ngenze njani ke? Ngizokutshela ukuthi uyenze njani. Uyenze njani yani? Wena ngeke ukuringa kabhaya Brian. Ngabe sifahlekile wena sani. Yekele ukuringa kabhaya wena sani. Wena sani. Yekele ukuringa kabhaya. Into sekelule into engekho wena sani. Sipopila ngisiphethe into esiyenzayo. Hayi. Wo plus nenza kukhona la. Hawu ndoda, asifanga. Awu, maru slow. Meli sebenzisa imedi. Ndoda ngisashintsha ke ndoda full staff. Hawu. Hey. Ukuringa kabhaya la Bram.
Hawu. Hayi man. Bona nje uringa into. Ngazotatazela man. Yo. Sivukile Brian. Imali ke la. Yabona into yakho ukhuluma kabaya yabona siphethe. Hayi kahle ngokufa ntana yami. Yabona ntana. Baya imali. Ya ntana yami. Mfethu sivayisela ucebe ukuthi yabona sithola imali yethu. Yabo and Friday kumele singabantwana. Kumele sophuzuka ke ntwana yami yo. Asiwaye bala ntana yami. Manje imali. Hayi uyaphaya ntana yami. Yabona manje. Hayi. Le inkinga yodwa engiyibhiye ngifake kuyo ke manje. Hayi, ngiyaqakeka ke manje ngiqakekile ngempela. Ngimezwe uthu. Ekubeni lo ngixawa yami iyodwa. Kodwa ngayenza njani nje? Hayi, angengikhona. Eyodwa kumele ihambe impela. Awuzancolile ntombazana yami wena ngiyahambisa impela uhamba impela. Ngeke zihambe yami ingane. Yohamba wena. Akusukuthanda kwami kodwa nje angisakhona. Wena yakho nje indaba nje seyosolve ama-social worker nje. Angikhona impela. Hayi. Uthi ngikhambise ngempela. Hayi. Ha. Oy. Ayingeka khona mama sengane usisi uyahamba yo. Ngiyashayela kamnandi bona phola yazi ngikhathele isikhathi. Ayikhanfolile. Awulengane yazi yangicephezela Nkosi yami mina ngalesikhathi ngizengishayisa emsebenzini khani uzocabanga ukugeza amabhodo. Musu ukuthithibala khani ucabanga ukuthi uzogeza amabhodo manje khani ucabanga ukuthi uyopheka. Ngesikhathi sami sokushayisa. Mama sengithini. Soyapheka upheka enkompini yini? Engapheka mama ile bhodo liphele ngibeke bese. Belindeni vele. Yini into belindile lelo bhodo? Awuyangixoxezela wena ngani sheni? Ngiyangixoxezela. Wena phela ngaphakathi. Hayibo, uma lo mama unjani? Siyami umntwana ngithi basilalela. Kanti athi nobo mama banjani mama? Abathanda abantwana babo. Ube ngikahle kahle kuwakhe. Umntwana wa umngane. Into edodini Nkosi yami ngayixosha ngayiletha la ngamletha uqhama endlini yami. Ngamletha uqhama endlini yami. Ngakuletha nje ngaxosha nje edodini ngazokufaka la kwami. Ngifakela bona lokho. Njengoba ngithole edodini. Ngilethele yona idodi la kwami. Ngithi kwami edodini ngasendlini. Ngawona nje ukuthi ngiqoshe edodini wena ngizokufaka la kwami. Hey Ntombo. Ma. Akusibone edodini la kwami. La kwamla uyangizwa ukuthi ngithini? Yebo ma. Ukubona kwami ukuqosha edodini ngifaka la endlini yami bengingaqhaza ukuthi uzongifakela udodi la endlini. Into yami phela ukuthi hayi. Awusukuthi ngiyakazela ntombazana. Ngiyakazela. Yebona inhlolo yami bo. Awuyangihlolela phela wena inonsense nje lonke. Lento ngiyenzela yona ngiyenzela ukuhlolo nje. Bani? Awuboyi wami we ungena nyiyalwa nasi isiqefe sentombazana lo doti lo ngawuqosha nje.
Usukuthini wena? Awufanele wamhlenya abantu. Kunjani? Ngiyaphila. Ukhumbula umama namhlanje? Yes. Hayibo. Hawu baba, senze ngikhokhiwe yazi nokuthi inkolo zivaliwe Nkosi yami. Shma. Sengimkhumbule nje. Hayi nami ngikhumbulile mfana. Basi kuqala nje ngifuna ukuza ngizobe uma wawe. I-traffic bingekho kodwa? Hayi, bengekho. Bantu. Ish. Uhasi somncane. Right ibhulu. Awugeza amabhodo lapho wena kunigqoze lapha ekhaya. Yebo. Boy, kuhamba kanjani kodwa esikoleni? Kunzima. Kunenzima uhlakaniphe kangaka. Eish. Uhlakaniphe kangaka. Asinikeza umsebenzi omningi. Ayibona uyavilapha hle. Yini umsebenzi omningi Nkosi? Ama-project. Jiki kusongena uthisha omunye uthi neya kusasa siyabhala kuma sesitshela manje kumele sifunde. Hawu bantu fanami. Eish. Hayi mara uzosebenza ka wena ngiyakuthemba uhlakaniphe kabi. Hlakaniphe mina. Sengithengicede nje. Hawu uzoceda mfanami. Uzoceda kahle nje. Akamnandi kanjani? Uyabona into oyenzayo? Yini vele inkinga yakho wena ngawo? Lutho ma. Awungaze ngahlala nesilungu. Uyabona kodwa into engihlala nayo la endlini. Boy uyayibona into engihlala nayo la endlini. Ukuhamba uqosha. Vele ngangimqosha edodini angazi ngilindeleni Nkosi yami nami. Lalela wena ntombazana ndini. Keep ivoso. Angithi uyabona ukuthi nangu Richard. Eyama. Awukhipha uvoso. Upheke into upheke nje kamnandi uyekela ukungenzela lo mhlolo wakho hlezi uyenza lo lushisana namapapa. Utshelile ngale ndaba yakho slow man. Nawe man. Endoda. Wena kuba ngibhekapile dad. Man bokushubile dad. Ngibhekapile nawe yini man? Emana amasosha afele empini kanti Man ungazongitshela ngamasotsha afele empini bona inceba la. Wena nawe yahlala. wena ngithena off wena. Ungazothi ungithela off ngizama ukusiza wena. Ngidungela no. Man hade man nawe man iqala man hey. Asivaya. Ay. Sukuma. Ndotaqinisela man awuthi man. Biza ini? Mfethu. Phuma igazi man. Uphuma igazi mfethu. Yo, ena ungafi man. Ngibiza ambulance ka. Man ungazobholela baphambi kwami man nawe mfethu. Asivaya sukuma mfethu uqinisela nawe indoda man. Yini manje? Ngiyakhona. Man sukuma mfethu. Baba. Evandali baba. Ngayithuni into nje mfethu. Baba ngayithuni into nje. Sukuma mfethu, sukuma asivaya. Yo nawe mfethu. Qinisela angeke ubhodiswe igoni nawe. Biza. Qinisela man. Wabiza ngani ngiphethe ngapelasi man.
baba uyabona uthenzeni manje uyabona uthenzeni upolisi oledi wena manje Emani kumele senze njani? wena Bokumele senze njani? ucabangi ukawacabanga wena moyenzini Lo muntu vele akafuna ukufa ndoda. Abantu bengafuna ukufa yini ngabe sithatha isikhwama sahamba wena yini reason yokuthi ungikwaze manje Senze njani? sadanya ngithi uyambona unekwalinyana spicelelayo hayi man uyambona ukuthi unekwalinyana ngenza njani? unekwalinyana Unekwaliwana ngezinto. ungazothwala ngezinto man wena Thulwa yini usoft wena. Lo muntu mama manje uyabona abantwana bakhe makungathiwa ukuthi abatholi next uzoyenza lo muntu wondla ikhaya baba Mara kumele senze njani? bokumele senze njani bokumele sithathe isikhwama bese siyavala ungaloku ubhizi uyenza lento zakho wena yini ungiyekeleni from the starting. Khunyela speaker man khanda lakho uyahlanya awudenki grade Shit, indoda kwenzekile asindlule lapho sibheke ukuthi sitholani lana. baba Yini? And kumele sithole nebhamu lento yakho siphanda imali lana. Lento sibaleka kanje. phanda imali ubulala Wena hey kumele sithole ibhamu. Sekele ukubaleka kabhaya ngathi siyilima. Ndoda. hayi mele sithole ibhamu makadayile kwenjini ayikho grade ayikho grade, la shut up wona khona Wena. baba khona ama plastic la Manje wena ndoda ufuna ungitshela ukuthi mina sipodisa umuntu for iplastic. Umpodisile ungathi si nobani uboniwani mampodisa baba bona usilethele Uyadlala bona yini lo sadlala yini man hey ngalokubeka lento phambi ubhizi kwami. ufuna sithenge ibhamu makubhizi la buya nama plastic la Mfethu. maka nawe Manje ufuna ukuthi we. hayi nawe mfethu Sho dodi phela so lo. ama plastic hayi ngisa umoya phaya hayi ngisa umoya mfethu sokufa umuntu maye ngenxa yama plastic wena Nawe ngibelesela ngumuntu ofile. hayi man Yo. Lalela mhlambe ke ongathi siyenze ukukhulumela naye ukuthi acekise isandla abo uma ulalela mina mangithi jump mhlambe ngingakukhulumela naye ukuthi acekise isandla Anyeke yenzeke lento ecabanga ukuthi ngiyenze ngosisi wakho anyeke ziyenzeke nje lento ufuna ukuthi siyenze
Yabona sisi wami. Mawangiphatha kahle kanje. Sisibuyele ngize ngibuyele eThekwini. Thembisa ngeke umuzi uma ekuthethisa. Uma wami phela ulalela mina. Yabona kusazobuya ngiphinde futhi. Yani. Mnandi ne. Ngithi nje yile siswa. Ya, ngiyathemba nje. Sesizobuya ke siphinde. Lento lephilela phakathi kwami nawe. Ngekho omunye umuntu kumele azi ngale. Sharp. Andiswa. Hayibo Andiswa kwenze njani? Andiswa. Yini? Khuluma nami ngiyazi ukuthi unokuqinisa isandla zokukhuluma nami sisukhala ku-right kona kodwa mara into ibalulekile kakhulu ukukhuluma ngizwe ukuthi kwenzeke nini inkinga ukuphi yini sisi. Yini kwenze njani ngishaqinze? Nami. Hayi yazi ungisanganela wena ngane ndini. Silahliwe ndini. Mlahlwa. Usho Richard wenzeni? Ekusuka ngani uRichard wena unje? Awusiyona nje futhi netype engane yami wena usuke unginyanyisa. Uzongikhulumela udoti kanti. Ena jam engalo. Hayibo uRichard. Hayi musukudlala wena. Uyayibona ingane yami ukuthi ikude kabi naleyo mhlolo. Phethe into zakho ubuya la ubuya khona. Angazi nje uyangisanganela. Mlahlwa. Awenze ngathi uyasukuma. uRichard wavundla la. Wena ngakuthola ulahliwe wena ungalingi uzungisanganele wena. Vuka phambi yona ndimali yami le kwamachiza. Ngithi vuka yona ndimali yami le kwamachiza eWhite House. Ungalingi uzungisanganele mina. Mama ukutanje sekulate. Ngangitsheli ngendaba yobulethi ngihlangana mina nobulethi. Ngenze njani ngoba loyo mama uyahamba uhamba ngesonto. Ngenze njani ngihambe ngiyolandela mina ngibuye emsebenzini ukuyophantela wena uzongitshela udoti. Vuka. Aloku ngiba yimsindo la yokuhliphika ngazi ukuthi uhliphisa yini.
Terupetela. Sana. Man keeping on Yini manje ukuphayiza manje. Eya tatasela inkinga yakho. Ngazohlanyela wena bazala Kasha wena thulisa lo muntu. Wena thulisa lo muntu man. Wena yini ngawe man. Wena thulisa lo muntu yini ngawe. Hlulise. Yabona manje yenza izinto ezifana. Shaya lo muntu man. Endoda ngiyayenza ngilana Emmanuel wenza emahlubulisa lo muntu mayini Emmanuel ungabi slow man Wena thula ungazokasa wena Vula matanga ngazomsokolisa wena njalo yini ke futhi bakudlulile awukosanga ayi mhlolo wami ke manje ozwadlongulenga ke nawe yini ke ngakho wena ngane ndini uyiphethe imali yami Ayithathile. abobana abafana Basi benze uhlangana nabafana wena indlela kwase imali yamanje ingena lapho bangidlengulile bese bayi. nazo ayuliphethe igolide mntana umuntu mlahlwa awazi warage untombazana hawu wabaluleka bo wena emphakathini kwaloko nje i-rape igquma ngaba ukhona e-rapini wena hayi musuke ungisanganele ntombazana musuke ungisanganele hawu wazi warage bo angazi ngidobhelani yazi nala ngidobhe khona wena ntombazana ndini awuyisiqefe uyisithithi uyababona abantu njengoba usho ukuthi wena kwenzekeni ngawo wasusina-ke wena uthanda ngemali yami ke angihlangani mina nabasoka lokungitshela nge-rape kancane kancane wena i-rape kancane kancane wena i-rape
kancane nje yirape wena imali yami ingenaphi yazini wena angizwa angikaze ngizwe nje kuthiwa great umuntu la ngangithume khona la uhambe khona ngihlezi ngihambe ebusuku ngakuthela namhlanje nje wena nje uvele wangena nje special sirate namhlanje waba yi-special ke wena sirate lalela kuyokusiza ukuthi usukume upheke musu ubihlika ntombazana sukume upheke brepiwa akuseso-recharge manje sokwabanye acha uyarepha ntombazana awu-special yazi awu-special uliphethe igolide ngempela ngiyabona ha hayi ngaze ngaphelelwa nkosi yami yo dustbin ngaya ngibone entodini ntwana yami le mpilo lemele siyijinde le mpilo ayinoda yo wena nje bonga yazi ukuthini ukuthi asisaba yini njalo ethu mfethu kunini isibhodisa abantu mfethu kuyafana noma uyijinda Brian basa sibanjiwe ende masibanjwa la soyejele man ufuna manje lapha emadamini bazosihlukumeza man fuck man wena inkinga yakho usoft ngisho baba kodwa uwe baba amara ngiyakuthola Brian yabona le mpilo le ayikho grand yabo lasoyalayita maye meduli yasipana le ngazo kushabu ngizasuka ngavuka ngithi ngismayila nawe yaphela Brian Iyona into engiyibonayo Brian Ngibona laba bafana abangidlengula. Baphi laba? Bona laba bahleli lapha. Bayeke. Maniyeke. Bayeke. Zamkwenzani? ngazoyenza into eyiblima weneso enzani lo? Zamkwenzani inhleko? Nina ngirephi medium nina. Ini? Ngirephi medium nina. Yemani vele sirephile wena ndimnandi meda kufuna siyiphinde. Ephinda khona manje ubhekile. Phinda manje wena. Baby Boga. Phone mo siya na.